Labo dokotela bathi umnyango uthi zikhona izikhala zodokotela ezindaweni zasemakhaya, kodwa odokotela abazithathi. Bona baphendula ngokuthi lawa amampunge. The government has been driving a narrative that there are posts that are available in rural hospitals, and as doctors, we supposedly opt to reject them. Shockingly, the government would stoop as low as developing and disseminating propaganda against its citizens, against its own public servants. We come to you today with every intention to serve our people. Show us those posts and hire us today. Odokotela abaqashiwe nabo bebekhona kulombhikisho bathi bazokweseka oza kwabo. Siyabadinga umsebenzi eminingi siyaqilazeka sisuhulumeni akabaqashe bonke angabahlukanisa ke kudokotela owaseCuba la we are all South Africans. Umnyango uthi ayikho imali eyanele yokuqasha odokotela. Ufuna mhlambe sihleli phansi kugovernment sibheke ukuthi mesi stop slice noma sihlephula ibudget sihlephule neyaka health na sihlephule kangakanani ngoba meke yahlephuleka ibudget aka health sibe sesidideka amakhanda ukuthi senze njani sikuthenga ukudla kweguli yebo siwakhanda ama-ambulance afile yebo sibaqashe nabanye abantu maybe ake sime ngoba nakho manje imali ayihlangene kahle so konke ke lokho kodwa siyakuhlanganisa. Inhlangano yezisebenzi zikahulumeni i-PSA ithi le inselele ekade yaba khona umnyango akumele ngabe uthi imali ayikho. Bekufunze ngase bekulungiselele kuyasikhathaza ngoba nangonyaka odlule yayikhona imashi ayifana nale kodwa sibona behamba ngonawo lwenyama. Siyanxusa kakhulu ukungqongqoshe onational ukuthi abasinika ama-answers lento yokuthi imali ayikho siyayizwa imali ayikho iyephi kumsebenzi wabo kwesiqiniseko sokuthi imali ikhona. Iphini likangqongqoshe wezempilo kulindeleke ukuthi limemezele kusasa ukuthi ingabe izoxazululwa kanjani le nselele yodokotela abangaqashiwe.